Okunye okuye kwabekwa lapha ukuthi abantu abana 35 and more kwangathi manje seniyacela ukuthi uma singakheli imisebenzi ningaqashwa ninikwe ipension. Hayibo, akunolunga lokho. Ipension ayinikwa umuntu ona 35 years. Kodwa esikushoyo ukuthi uma sikhuluma ngabantu abafana ukuthi banikezwe imisebenzi, sakhe imisebenzi, we are not saying ukuthi abantu abana 35 and more bangaqashwa. Sithi bonke abantu mabaqashwe. Right from 18 ukuya phezulu. Noma una 37 nawe uqashwe. Ngoba inkinga yomsebenzi ayikho lapho kulabo aba 18 and 34 kuphela. Inkinga yokungabi nemisebenzi is right across the country. And yikho nje sithi ngaba employment, public employment, njengoba uzikalala eshilo, sizawakha ama projects, sizaqhubeka siwakha ama project. Sine project esibiza ukuthi presidential employment stimulus eyaqasha abantu abayi 1 million throughout the country. Yaakha imisebenzi ezikolweni nasemaplazini nakwezinye indawo eziningana. So leyo program sifuna ukuthi iqhubeke and sisebenza kakhulu every day ukuthi sakhe neminye imisebenzi sikhuphule umnotho wethu. Ushilo upremier ukuthi imisebenzi kahle kahle sifana ukuthi siqale kuyakha kwamasipala at the local government level. Amanye amazwe aye akwazi ukuthi aphumelele ngokwakha imisebenzi ayiqala phansi. We must start building our jobs at the local level. Abantu esibabeke ukuthi bayenze imisebenzi at the local level kwamasipala, the provincial level and at the national level. Yibona esifuna ukuthi babe serious ngokwakha imisebenzi ngokuvula amathuba okwakha imisebenzi. Bakithi nisivezile inkinga zenu. Siyesasho ukuthi kune desk lapha ezobhala zonke inkinga eziyezabekwa lapha kithi. Ngibonga kakhulu ukuthi niye nafika la namemela inkulumo eyabekwa la. Inkulumo eyabekwa uNkosi Sithole for me was a defining one ngoba ushilo kahle ukuthi uhulumeni uyasebenza and ubonile umsebenzi kahulumeni. And siyayibonga leyo nto ukuthi yebo abantu bakithi bayayibona imisebenzi. Umeya Shabalala ukhulume ngendaba yamanzi. Kodwa ke ngendlela akhulume ngayo ukhulume sengathi ayikho into eyenzwayo ngamanzi. Akulona iqiniso lelo. Sibhizi siyasebenza le ndaba yamanzi. Uminister mkhulu uyishilo kahle. And inkinga yamanzi is going to be addressed nakule ndawo. Uminister mkhulu has been throughout the whole country. He knows the layout of our water challenges. Ngambeka lapho ukuthi asebenze lolu daba lwamanzi because bengifuna ukuthi sibe focused on the problem of water throughout the country, and that is precisely what he is doing now. So akunaqiniso kule ndaba yokuthi no ayikho into esiyenzayo ngamanzi. We are doing a lot and we are laying out money. And we are laying out money here in the province and nationally as well to address the water challenge. Abanye benu nikhulume ngale mali ye-R350. Le mali ye-R350 noma ke abanye besigxeka bethi hayi siyayenza nje le mali ye-R350. Le mali ye-R350 iyasebenza.
kulabo abayamukelayo bayabonga futhi kukhona abakwenzayo ngaleyo mali. Abanye baqala namabhizinisi wabo, bathenga ukudla. Engikwaziyo ukuthi le mali ye-R350 kuwuncedo olukhulu kumphakathi. Angithi kunjalo? Ngiyazi futhi ukuthi nifuna into ezimbili. Sengiyaqeda manje. Nifuna into ezimbili ukuthi ikhuphuke le 350. Futhi nifuna ukuthi uminister uGodongwana aye phambili nayo angayivali ngoFebruary. Akithi kunjalo. Manje ke sizwile. Nabe ngizwe kahle lento ngoba sayiqala le 350 ngesikhathi sika COVID. Sasicabange ukuthi kuzoba imali ezawunceda abantu nje ngalesi sikhathi sika COVID. Kodwa sanimamela kahle nathi no mayiqhubeke. And saya phambili nayo namanje isekhona. Sisazobheka kahle ukuthi ingaqhuba ukuya phambili kangakanani na nokuthi singayenza ukuthi sifake enye imali ukuthi ingasabi 350. Sisazobheka lokho. Kodwa ke sinizwe kahle indlebe zona sinazo. Nezami indlebe ziyasebenza. So ngizwe kahle konke nikushilo la namhlanje sikuzwile and ngiyajabula kakhulu ukuthi nizinike isikhathi ukuthi yes nizomamela nizozwa ukuthi sithini but okubaluleke kakhulu ukuthi nina about 24 of you niyena kwazi ukuthi nime la nibeke inkinga eninazo. Lokho siyakubonga and siyakwamukela. Engingakusho nje ukuthi izinto enizivezela sizawuza addressa ngoba yonke indawo la sihamba khona la siba nezimbizo khona kuba nalento ye follow up. Siyayenza follow up, minister bayabuyela futhi no MEC bayabuyela futhi sibone ukuthi inkinga zomphakathi singazixazulula kanjani na. So ngibonge kakhulu ukuthi ngithole lelithuba nokuthi ngibe la kule ndawo enhle kangaka, indawo yeintaba noma kukude kodwa ngingafika ngizawubuya futhi ngokulethela umsobho wakho. Nkosi yami ngiyabonga. Siyabonga mongameli, asiphinde shayela ihlombe elikhulu mongameli. Ngisazofaka ke nokhuzani. Ngiphinde ngifake.